ngibukele khona njengamanje. Enkonzweni yami sibe nenkonzo yamakhandlela. Namhla umsombuluko sicala ngaleli bovu, sangalesibili siza ngaleli yellow. Ngolesithathu sigcina ngaleli mhlophe. Namhlanje kucala khanya iliphi leli bovu limele izitha, leli limele ini amadlozi abaphansi, leli limele ini inhlanhla. Ngibukele khona ekhaya. Uma uzokhona ukukhuleka kunye nami, uzobona umehluko empilweni yakho, uzobona ukukhanya empilo yakho. Ngibukele khona ekhaya. Ikhandlela elingelami sengizokhanyisa nini nonke nembuyo nini ensemakhaya engenawo la makhandlela. Ngabe engikwenzako la ka YouTube nawe ngibukele khona ekhaya ukulandele bese uyakwenza. Ngithi njengamanje ngibukele khona ekhaya ngizolwa nani nezitha zakho njengamanje ngale khandlela elibovu. Le khandlela lolwa even izitha zami nezakho kulunga into zakho. Ngibukele khona ekhaya. Bonke abantu impilo yakho njengamanje bayehluleka njengamanje. Sizawukhanya ikhandlela leli kuze kusa. Njengamanje wena ufuna umsebenzi, ngithi mina nje odlala umthandazo umprofeti, hamba njengamanje ufake CV uthi ngaleli CV engiphethe leli uzovele uyikhulekele udlamini umthandazo. Sengovele ngiyofuna umsebenzi. Kuthi ufaka ngakho ama CV akulungi, ngithi ngisasho mina njengamanje isithiyo saNkulunkulu, mina nesiphiwo mina ngamandla uzobona umehluko empilweni yakho. Wena uthi ufuna imali kuyihlale kuwe, yisho njengamanje. Wena ufuna kuba nomuzi, yisho njengamanje. Wena ufuna kuba nemoto, yisho njengamanje. Wena ofuna ukuphamba isithunywa sakho, yisho njengamanje. Ofuna ukuphupha into ikhumbule, yisho njengamanje. Ofuna umshado, yisho njengamanje. Ofuna ukulotsholwa, yisho njengamanje. Ofuna ukuthi ibandla lakhe ligcwale abantu abaningi babe baningi, yisho njengamanje. Wena ofuna ngabe laphela khona abantu bayagcwala abagcwali, ngithi khuluma njengamanje. Mina sengiphathiswe ikhonto ekhona kumina, yethemba, kholelwa. Wena ofuna ukuba isikhundla emsebenzini, khuluma njengamanje. Ofuna phasa esikolweni makakhulume njengamanje. Ngifuna into ayikhulume ibe ngaphakathi kuye enhlizweni yakhe. Wena ufuna ibhizinisi elikhulu ibhizinisi, yisho njengamanje. Wena unesaluni, yisho njengamanje. Wena usejele ufuna ukuphuma, yisho njengamanje. Wena ugula esibhedlela, yisho njengamanje. Nonke lesike esenikhulumile egameni lika Jesu, moya ongcwele, moya amandla, moya okuphila, uNkulunkulu osezulwini. Ngiyakuthemba Nkosi amakhosi, wangipha amandla nokuphilisa abantu abagulako abaseyinkingeni. Njengamanje sengikhulumile ngithi umbuyelo khona ekhaya makareceive la mandla egameni lika Jesu. Ngalezo mhlaba ongcwele, moya kaNkulunkulu, moya okuphila. Ngaleli khandlela elibovu njengamanje kwenzeke izimanga. Nawu umbuyelo khona ekhaya. uNkulunkulu wami Jesu Kristu Nazaretha, ngiyakuthemba, ngiyakholwa kuwe Nkosi amakhosi. Abaphansi asikholwa kubona kodwa siyazi baphila. Egama kaJesu kuyenzeka njengamanje, kuyenzeka njengamanje, kuyenzeka njengamanje. Sekuvele kwenzekile Nkosi amakhosi. Haleluya. Mbuyelo khona ekhaya nakhona yakubali kusho bhala ngaphansi lapha ka YouTube ukuthi thatha mina ukhohle ukuthi kimi kwakusho ukuthi nokuthi. Mbuyelo khona ekhaya ungaphuthelwa enkonzweni ngolesine, njalo ngolesine ngiyakhulekela abantu ebandleni lami. Mbuyelo khona ekhaya thumela ama SMS, thumela inkinga yakho inombolo engade adla umthandazo engaphansi, ufole dokotela. Ngithi mina ilanga abanye beni bayawubonga kimi engibenzela kona. Mbuyelo khona ekhaya noma kuthiwa i100 i250 200 500 lo onako, kodwa manje anguforced ngoba awunalutho. Ngithi mina kuwe mhla sokungiphile mina ngiyabonga mthatha mina sekwenzekile imanga. Ngiyambonga uNkulunkulu Nkosi yami. Abafisa ngikhuleke nabo njalo ngolesine, njalo ngesonto ngicela kubabona ababe ngabalandeli bami. Ngiyabathanda kakhulu nabo bonke abangithathe phansi ngaze ngaphaka namhlanje ngibone inkomo nezimoto impilo yahambe phambili. Yinini akula bakhona emakhaya, angikwazi ukunilahla. Egama lika Jesu uNkulunkulu ongcwele, ngiyangibusisa nonke, phumelani. Haleluya.